Izinto yazi kwesinye isikhathi masuke uyibukela la phezulu ungagxili uyibuke umsuka wazo noma impando zazo, uyaye uyithathe nje ngendlela elula bese ucabanga ukuthi izinto nje ezisimple, kanti izinto ejulile. Uyazi ukuthi kunezinto abantu abangazi ukuthi zizithwalo noma abangazi ukuthi lezi zinto lezi basuke bekhonza le moya le emibi noma basuke sebesayina kuyo. Kunamasiko esayitshelwe kanjalo nje kuthiwa hayi isiko, kodwa uma usungena usubukisisa ujula usuhlaziya kahle ubone ukuthi kahle kahle akusilo isiko leli, isithwalo. Uyazi mawuza ngapha esiNgisini igama elithi cult lisuke linqamulela igama elithi culture. Uyabona ukuthi kahle hle lento icishe ixhumane ngandlela thizeni. Kunamasiko okuthola ukuthi enziwa nje kwezinye izibongo kodwa uthola ukuthi kwezinye izibongo awenziwa, bese kuthiwa hayi isiko lalesi sibongo lesi. Uthi uyabheka awuqondi ukuthi leli siko leli lisuke kanjani, ngoba kuyeqhamuka sekuthiwa nje la ekhaya ukuze uzilungele izinto kufanele ugcine isiko ukuthi bekwenze ngendlela abakwenza ngayo, kodwa bawuthi uyalandela uyabukisisa uthola ukuthi sikhona futhi esinye isibongo esinjalo esingalenzi lelo siko, noma uthola ukuthi nje isibongo sonke esenza lelo siko. Ila uqala khona-ke uma usubukisisa ubone ukuthi kahle hle shuthi okhokho balomndeni benza isivumelwano esithile nemimoya ukuthi wonke umuntu wala ekhaya ukuze lo moya umphumelelise, ukuze lo moya wenze izinto zakhe zilunge, kufanele ukuthi bebe nesivumelwano esithile noma begcine isiko thizeni. Uthole ngempela-ke ingane ngaso sonke isikhathi bayizalwa ingane leso sibongo izalwa yenzelwe lelo siko lelo, uma ingenzelwanga futhi ubone ngempela ukuthi izinto vele ziphambane kakhulu, zibhede kuze kufanele egcine lelo siko lelo. Kodwa kungachazwa ngalelo siko ukuthi la aqhamukaphi kanjani, kodwa ubone sekwenziwa nje, ubone futhi ngempela abantu bakhona mase begcinile lelo siko, uthola ukuthi izinto ngempela ziyabalungela emva kwalokho. Kodwa abazi bona ukuthi leli siko la lisukephi kanjani, yini futhi kugcinwe leso sibongo kuphela. Bengayinaki yonke lonto le, bethathe nje ngokuthi isiko lala ekhaya. Sengiyabuka-ke manje ukuthi miningi imimoya okhokho abenze ivumelwano nayo lo moya leyo, thina saqhamuka sesithulwa nathi kuleyo moya leyo, singazi ukuthi singena kwi-cult, singazi ukuthi singena kwisithwalo, sithatha ngokuthi nje hayi kuyisiko, kodwa uyabona ngempela ukuthi indlela okwenziwa ngayo ukuthi la kusuke kugcina isivumelwano somoya othile.